Sibingelela ngaso lesikhathi nje Mthombeni Media ukhohle uciphize ufollow uthole ezinye zezindaba esuke siyifakile. Sekuvela ividiyo laphana umcimbi kade ukhona lapha ngempelasonto Olundi lapho kubonakala omunye wabalandeli egwajisa ama-security noma ebhekene ngqo nama-security. Ecula ingoma ethandwa kakhulu kaMzukulu ethi ubughosti bami lakade esho kuma-security ethi uyighosti yena ebhekene ngqo nama-security eqimbile. Ngabe thini ukuphawula kwakho ngalolu daba? Soyifaka ividiyo elandelayo.